uJesu Kristu uyinkosi. Kuthe ngingakalali ngabona umbono, ngabona ngisohambweni, ngabona kukhona isandla ebesiqhamuka phezulu silulekele phezu kwami. Nomaphi lapho bengiya khona, ngisho sengihamba endaweni ebiyithunzi, lesi sandla besingasuki phezu kwami, sinjengesandla esingilondayo. Uthe mawuphela umbono, ngathatha iBhayibheli, ngavula incwadi kaJoshua chapter 1 verse 9, ngayifunda ngase ngiyakhuleka, ngacela enkosini ukuthi ibe nami noma ngabe kuthiwa ngihambaphi. Ngisho sengihamba esigodini sethunzi lokufa, ukuthi inkosi ibe nami. Bengikhuleka lowo mkhuleko ngenxa yombono ebengiwubonile. Amahubo 23 uverse 4. Ngase ngiyalala, sengilele ngabona kukhona indawo ebengihamba kuyona. Kule ndawo ubungena emhumeni othile. Kukhona abantu ebengibalandela, kuyizinceku nezincekukazi ebeziphethe izigubhu zamanzi ezi-empty, zingalinganiselwa ko-20 litha noma ko-25 litha. Abanye bebezemva kwami, abanye bephambi kwami ngibalandela. Ngingazi lapho bengiya khona ukuthi babhekephi. Kuthe mangiphuma kulo mhume, ngabona ngiphumela labe kunomfula khona. Ngababona bekha ngalezi zigubhu bebeyiphethe, bakha amanzi kulowo mfula. Ebecwebile amanzi kulowo mfula, bawakha babuyela nawo emuva lapho beqhamuka khona emakhaya. Kuthe sengibuya, sengibonile lapho bekha khona amanzi, sengibuya ngizongena kulowo mhume ukuze ngiphumele ngaphandle, ngazibona ngingena kulowo mhume ngihlehla, ngihamba ngihlehla, ngasensa ukuthi kulamahlamvu ebephezu kwalowo mhume, ngasensa ukuthi kunenyoka ekhona. Kodwa ngenxa yokuthi isandla ebengisibonile singilondoloza ngingakalali, bengazi ukuthi singihlengile, ngaqhubeka ngahamba ngesibindi ngaze ngayophumela ngaphandle. Sengihamba sengiphendukile, ngaqhubeka ngahamba, kwase kuba ukuphaphama kwami. Ngakhuleka, ngaphinde ngafikelwa ubuthongo. Sengibona la kukhona khona amabandla athumbile abazalwane. Bekukhona into ebinjengemfino ebidliwa kuleyo ndawo. Ngabona kukhona ebedla imfino kungazathi iyintambo nje lemfino, njengokuba ungasiphula isihlahla semfino bese uyasipheka, kungazathi ihlahla nje zemfino eyiphekiwe ingakhiwanga ngamaqabunga ngalendlela ekhiwa ngayo imfino,
kodwa bekungathi kukhathwe phansi yaba yisihlahla nje imfino, kwaba izihlahla zaphekwa, zaphekelwa labo bazalwane, banikezwa kunjalo ukuthi beyidle njalo. Ngabuza kobeyidle ukuthi hawu, ikhiwe kanjani le mfino? Uyayibona yini le mfino oyidlayo ukuthi iphekwe ingakhiwe ngendlela okumele ikhiwe ngayo, futhi ingaqotshiwe. Kuthe esamangele, ngabona ngihamba kungathi ngiyokhonjiswa ukuthi ukuthunjwa kwabo kuqhubekela phambili. Ngabona kunendlela ebibonakala engathi kunezihlahla lapho sahlathi elincanyana. Ngabalandela abazalwane mabehamba kuleyo ndlela, kanti iyehlela ngokungathi kwehlela ngendlela eqondile. Bekunokushelela indlela ebebehamba ngayo, ibiyehlela ngangokuthi bebehla bengasahambi, kodwa behla njengabantu okumele ushibilike, kodwa hayi ngengozi. Uzenzela wena indlela owehla ngayo, fanele wehle ngokushelela noma ngokushishiliza. Bekukhona indawo ebikwa left kuleyo ndlela, ibonakala inamatshe ebebehla kuwona, bese kuba khona indawo ebishelelela nje kungekho matshe kuyona. Ngehla futhi njengomuntu oyokhonjiswa ukuthi bashelela nje babheke kuphi. Izinkumbi zabazalwane, inqwaba yabazalwane ebiqhubekela ekuthunjweni, beza ngobuningi babo beyongena kuleyo ndawo, beyohamba kuleyo ndlela. Ngehla nabo, mangifika ezansi ngababona bangena emfuleni othile obuphansi. Ngabona isikela before umfula, ngalithatha leli sikela, ngavele ngaliphosa phakathi kulowo mfula njengomuntu ocibayo ngalelo sikela. Ngesikhathi ngilijikijela phakathi kulowo mfula, ngase ngibona obengathi inkosi yalowo mfula okuthunjelwa khona abazalwane. Abazalwane bamabandla ahlukahlukene, bekungesibo abebandla elilodwa, futhi bebesalokhu beqhubekile beshwiza, beshelelela, beyongena phansi, behamba ngaleyo ndlela beshelelela, beyongena phansi, kanti bafike becwile kulowo mfula bethunjelwe phakathi. Kuthe seqhamukile ngokuphosa kwami isikela, ngase ngiyaphaphama embonweni. Inkosi singikhombisile ukuthi abazalwane baqhutshezelwa ekuthunjweni, ebubini bokuthunjwa. Incwadi yesibili kaTimotheyu chapter 3 verse 13. Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela ibandla likaNkulunkulu, ngiyacela abakhulekayo abanxusela ibandla emhlabeni wonke ukuthi benxusele
ibandla likaNkulunkulu ukuba livuleke amehlo libone emabandleni elikuwona, lazi ukuthi kwenzakalani. Bengathunjwa abantu bengaboni, bengadliswa ukudla okungafanele. Intshumayelo abayishunyayezwayo beshunyayezwe iqiniso elibayisa ezulwini, elingabayisi ekuthunjweni, esitheni okuthe mangifaka isikela ngasibona isitha esiyinkosi yalowo mfula abathunjelwa kuwo. Jesu Kristu inkosi. Amen.